Welcome, Braaiman! Yebo! My sister, my arm, my leg, what up? My sister. Let's go. Ngiyafaka uyakhipha ithini into yakho ithini? Siphinde sabuya futhi safika khona la eMlazi e-TVD Studios. Ithini into yakho? Namhlanje nginiphethele uBraaiman, insizwa siyaziyo, siyazela le kumabonakude, ishaya ama-wooden mic, yenza amakhiqiqiqi. So buza kabanzi ukuthi zithini ngaye. Braaiman, njani bhuti wami? Ngiyaphila, ngiyaphila sisi wami, hamba kahle. Ngiyaphila, hamba kahle. Ah, ngiyaphila, ngiyaphila. I'm so happy ukuba la Eh. e-TVD studio Hala namhlanje. siyajabula, siyajabula Nice one, ukuba nice nawe, one, nice siyajabula. one, nice one. Lalela-ke phela mina ngihlezi ngibiza abantu just ukuthi phela ngazi amafayili abo ukuthi ikhiphani. Bayakhuluma ba. Unofuna ukwazi sikhiphani futhi umuntu walana ngeke ngeke ukuthi Ngizothini? Ungakwazi usirepresente. Ah. Ngiyazi ukuthi wenze ezinye izinto kude kude nale nale, but-ke ngicela ukuthi sikhulume kabanzi about ukukhula kwakho, ukuthi ukhulelephi, igama lakho langempela, zonke lezo zinto kanjalo. My real name, in fact, Nkosingiphile Mbambo. Ngikhulele eNtuzuma eKasi. So I grew up eNtuzuma, kwawukuthi ukuhlanganisa kwami ke ke I moved to uMlazi. Sengihlanganisa izinto ze-entertainment because nginelinye ikhaya futhi eMlazi. Uyazi ngona amakhaya amaningi, yabo. So ngiyazi abantu badideka ke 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 mabezwa ukuthi uBraaiman owaseMlazi, kuyaphikiswana, sekuyaxatshwana engazi ukuthi kanjani. Cha, kahle kahle amakasi ami uthi uMlazi neNtuzuma, amakasi lami. But nje ngikhulele eNtuzuma kodwa. Ngase ngiba seMlazi ke ke for ukuhlanganisa ukuphanda, yabo. Just umuntu ongazi angazi ukuthi ubehleliphi, mhlampe phansi kwetshe, like ukuthi siye sikwazi. Mina ngiyazi ukuthi ngikwazi kanjani, but awukukhumbuza abantu laphayana ababukele ukuthi okay, waqala kanjani kahle hle. Ngiyazi ukuthi it was not your first introduction kwi-industry, kodwa ngifuna ukwazi ukuthi lento eyakukhipha sakwazi sonke kwaba banzi ukuthi kwakuyinini, kwakwenze njani ngaleso sikhathi. Yabona, mangakutshela about myself, njengoba kuthiwa uBraaiman, angiqalanga nje ngavelana ngaba uBraaiman, but kungithatha ukuthi I love umuntu engimlalelayo, uRihanna, international artist. So I supposed to lalela uRihanna ukuze ngizofunda something. Ngiyayithanda iy'ngoma zakhe, always zikunikeza i-message, yabo. So ngacabanga ukuthi yazini, nayi i-chance kunama-audition ama-idols. So I was watching Idols, ngase ngithi mina yazini, uma ngifuna ukungena kuma-Idols, ngifuna ukuthi ngenze kube fun, ngifuna ukulapha abantu, ngifuna abantu bahleke. Ngase ngangena kuma-Idols, ngaqhamuka ne-strategy sokuthi if uma ngingena khona ngifuna ukushaya lento yokuthi ngigqoke imask, ngibe serious, ngibaculele serious. So ngenzela ukuthi ungidabukele, but mina ngiyazi ukuthi mina njengoba ngize kwi-TV ngine-purpose, kunezinto engizoyi-build up njengoba sekuze kwaba khona uBraaiman kahle kahle. Oh, kahle kahle wowe udlala amakhadi akho. Kahle kahle ngangishaya That's it. I-gambling yami ukuthi nami i-brand yami ibe yabo, njengoba i-big inkulu, yabo. So from that year ekhathi uyongenela ama-Idols, yizini izinto esezenzekile from lapho-ke? Khona izinto ezenzeka afterwards or it was just like the same old you, kwenzakala? Yabona, uma ngakuchazela, I gain izinto ey'ningi. I won't lie to you, because it give me exposure. Also it built my brand, ama-Idols. So ngagain ukuthi I go to every show, 10,000 people. I perform on stage and I do that song, "Shine Bright Like a Braaiman," Rihanna's song. So Yeah. No, asibonga kakhulu. Afo for mhlambe umuntu obukelayo lapha ekhaya. Because sikhule sazi ukuthi a person needs to be a doctor, ayi-strategize ukuthi ngifuna ukwenza lokhu nalokhu nalokhu. Ah, ngokukhula nasemalokishini, I don't think ukuthi into oyiyona i-specific, but iyabonakala ukuthi ihamba ne-art phakathi, ihamba ne-performance. Ungamkhuthaza kanjani umuntu osekhaya ukuthi akazazi kahle hle, but uyambona umuntu u-gifted ekutheni ukuthi ufuna ukwenza something, engaqalaphi mhlawumbe akhulise le talent mhlawumbe analo in performing, in emceeing? Yeah, mina engingakusho, like To okungisebenzelayo, but ngingakutshela nawe izinto ezingakwenza ukuthi zikusebenzele. Okubalulekile empilweni, qinisela, zithembe, believe in yourself, believe in God. Uma kukhona into oyidingayo, ikhulekele leyo nto, uzoba grand. Yabo, ziningi izimo ey'qhamukayo, but don't give up. Ilokho engingakusho ukuthi fake it until you make it. Yeah, zonke izinto ziqala somewhere, ziphinde ifike somewhere, ube grand kodwa ekugcineni. Firstly, wena uma uyithembile nawe, usazi ngempela isitori sakho ukuthi what are you about, ukuyithemba nayo yonke loo nto leyo. Yabo, mina njengamanje ngiyazi ukuthi when you watch TV njengamanje, njengoba ubukela i-TVD studio, I'm Bryman. Ngiyayithemba mina. Njengoba ngila manje, ngifuna bazi abantu ukuthi I'm going international. I'm going international. So basazovuma, abangakavumi basazovuma ukuthi uBryman, hayi, ubhuti kaRihanna. I'm a real brother for Rihanna. So Rihanna is my sister. Thank you. You Thank know, ngiyayithemba, you know. No, asike kabanzi kweminye imisebenzi osuyenzile, neminye imisebenzi futhi efanele sikubuke, sikubheke kuyona, ukuthi can you just mention the few? Yeah, ayish, yabo, mangakubalela. Do in 1923 enye series ya international sengiyenzile. I gain exposure for umkhokha. Yeah, sengiwenzile umkhokha, nenye ekuthiwa i-Mother of All. Ngayenza futhi, cabanga nje, ah, ngikhuluma ngama idols. Talent show. Ama SA's Got Talent. What else futhi? Ngayenza isekunjalo for Moja Love. Yabo. So ziningi izinto engisazenza, ziningi ezinye izinto ezingilandelayo. Njengoba Yayizwa le nto. Njengoba yabo nje wadushile ukuthi vele it was a strategy ekutheni ukuthi uye kwama-idols. Lokho kwenzakalayo manje and uku-mentiona umkhokho, umkhokha nazo zonke lamanye amahlelo osuke ukuwona. Was it into vele obuyifuna or kuvele kwaba in abundance nawe, into obungayilindele? Yabona, ngizokutshela one thing mina. Yabona, ukuze makuthiwa kade ulambile, qhamuka umuntu mhlawumbe ozomxoxela ukuthi yazi kade ngilambile, yabo. Avelane akuthengele ukudla okuningi. Uvelane ucikeke. Kwenzeka njalo-ke nezinto mase zikulandela. Yabo. Kodwa zizoloke zikulandela. Wena mazikulandela, zibambe ukuthi ubambelele kuzona ukuze uzoba right. Hayi, no, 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 ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Yeah. So njengoba-ke ukhona ungalana, ungapha eThekwini, yini mhlawumbe oyihlelile mhlawumbe khona ngala eThekwini, mhlawumbe la khona abantu bekubona khona bethi nje awuzagcina nini, nkosi yami, i-sibling la Rihanna, ukuthi siye solibona khiphani njalo, kwenzakalani kephi le ndawo? Hayi, yabo, mangakutshela, njengoba ku it's a youth month weekends experience engiyoyi-attenda namhlanje. So njengoba ngila eMlazi, ngiyazi abantu ke bazoza. Hayi, Brand phela, uyazi I'm a brand. So guys, wozani. Ningaxabani kodwa wozani, hlanganisani ukuthi nizongibona nje. Ngizobe ngiseMlazi, in fact, ngizobe ngi-MC yakhona namhlanje, just ukujabulisa abantu. So everyone, if you want to see me, ungaza. I'm a brother for Rihanna for real. I will sing. Ngiyazi abantu bayathanda ukuthi ngibaculele, yabo. Awu, thank you, thank you, thank you. Hhayi, asibonge kakhulu. So nawe mbukeli lapha ekhaya, I hope nawe uyaqosha lapho sihle siphathele ama-exclusive. Ngiyabona ukuthi isitori saBryman siphumaphi and usekephi. Izinto uma ngicabanga naye benga-expect-ile sesevele zaba more and more and more abundantly. Nawe ungahlali kanjalo, zazi isitori sakho ukuthi sithini, isitori sakho, uphinde lapho futhi uyisebenze, uyisebenze and uyithembe, uzazi ukuthi kahle hle umiphi. Sisakhona khona la eMlazi e-TVD Studios, sazobuya sasitshwelele ey'tolo kancane. Ngiyafaka uyakhipha, ithini into yakho? Ngiyafaka uyakhipha. Sesiphinde sabuya. I hope you did enjoy those old clips from back in the days. Sashaya i-bright, bright, bright man. Back on track. Sibling kaRihanna. Sengikanjena. Azolo, bright man, asiqhubeke ne-interview yethu. Wena kahle kahle uthunyelwe. Lalela phela, Sengizwile. bethi mina I am for the people. Okay. I am for the people. Ngihlezi. That watching the TV Yes, now. that is why All right. ngihlezi ngiyi-exclusive Hello, good kanjena. people. Sure. I call everyone Scooby Doo. You are a Scooby Doo. No, Who what? you Scooby Doo? Do, do, Even do. me, Me, I'm a Scooby Doo. Primer, you know that thing. Thank you, thank you, thank you. So la ngifuna sikhulume kabanzi about an artist ehleli lapha niyakubuka, but isitori sayo asikho together. Ungathini mhlawumbe, imaphi ama-words of encouragement ongakwazi ukunikeza yona? They wanna be where you are njengamanje, bafuna nokuzazi ukuhleleka. Yini ongayisho kubona mhlawumbe? Yeah. Yabo, mangingasho nje okokuqala ukuthi uma umuntu, love yourself okokuqala. Kuze makhona into oyiphethe onesiphiwo sayo, ufuna ukuthi omunye umuntu ayithathe into yakhe akusebenzise kahle. Ukuthi uma uyi-approach uyi-artist okokuqala. Yabona, uma uyi-artist iba clean. Hayi, ngikhuluma clean, clean, yabo. Uyangibona nami uBrayman, I'm always clean, guys. I'm always clean. So iba clean, izithande. Uthi uma usuhlangana nomuntu o mhlambe o like is mhlambe is owning i-company, mhlambe like is running leyo company yaleyo stable. You understand engisho? Uthi uma um-approach noma ngathi ufika kuma event, ungafiki nje udabukise. Angithi uma ngiku-approach kucaca ukuthi okokuqala uthi uyangibheka, uBrayman uclean. You understand lento engishoyo? Kuyima ngiqala ngithi mina, hayibo, yazi bengicela ungilalela. Awukwazi ukungilalela kodwa uthi uyangibheka. Koke mina ngiyithanda ihambisani, kodwa umsebenzi nguphethe, ngifuna ukuku-approach ukuthi ungilalele. Awukwazi, nawe uyangijaja ukuthi uyabheka lo muntu ngeke. So just clean up i-cover ukuthi kubonakale. Iba clean, mfethu. Yeah. Ithi uba clean, uthi um-approacher, uthi umnikeza mhlawumbe i-CD yakho, mfethu, ancanywe naye umuntu o-own company, athi yazini lo muntu engihlangane naye, yazi uBrayman, yabo, mina sengisho myself Brayman, but ngiyakusiza nawe ukuthi nawe uzoba uwena vele uma uyithanda. Yonke into iqale kuyithanda. There's no need ukuthi mhlawumbe kuze uzogqoka igama elibizayo, uzogqoka kubalekile ukuyithanda. Yabo, but ile nto ukuthi nje abafethu ngenzela ukuthi bayazi iqiniso, mfethu, yabo, kuze bezolaleleka, bekwazi ukuthi ba-communicate nabantu. Kumnandi ukuthi masihlangana kuma-event ukwazi ukungilalela, ubone i-reputation ukuthi bengigqoke kanje, bengigqoke kahle. Kumnandi leyo nto noma ngikuhlupha ngi-clean, uyabo, nami into engiyiphethe i-right futhi, uyabo, kube umsebenzi, kungabi ukuthi usugcina usiko. Hlanganisa, mfethu, imali, khokha imali, uhambe ukhokhela umuntu we-studio esi-professional azokwenzela into e-right, e-professional. Yeah, kumasterishe yonke into ibe yeah. Yeah, even mhlawumbe I'm talking about abo Tira nabo Kalawa Jazmee, abo Atamafukathe, the 999. They will listen you if uphetheni into e-right, e-proper. Uthi uma ubanikeza umsebenzi, badlale, bawulalele, bese beyakhuluma into ephilayo. Kodwa uma bezwa ukuthi into yakho ayiphorishiwe, ayikho right kwi-standards esi-right, ngeke bakusize. Uzoloku ufone lokuthi, "Hey, yazi Atamafukathe, hey DJ Tira, hey hey mhlambe Brayman." Make an example, you understand? Uloku uhlupha abantu kanti into yakho ayikho. So okay, so like Ngiyakutshela. let's say umuntu kukhona-ke ofila ngathi okay, they've been preparing themselves and sebefeel sebe-right. I-hustle iba kanjani, like ukuba out there compared to nje uma ula e-KZN then being in Joburg, where la ubona khona ngempela ukuthi okay, now I feel as if I've been preparing, now ngifuna ama-opportunities. Ikephi la ubona khona ukuthi indawo ibanzi ekutheni ukuthi ukhankaseke khona? Yabona, mina ngizokutshela one thing, ngizokutshela nje iqiniso, nabalaleli kufuneke bazi, if you are hustling, ukuthola indawo e-right ozohustlisha kuyona, uyifile nemali yakhona, ube lapho. But khona indawo othola ukuthi uma ukuyona kodwa abantu futhi they block you because bayayibona into oyiphethe ukuthi inamandla. Kuba njalo. But I won't lie to you, i-Joburg, mina ngihlezi ngithi big up to Joburg, you know, because li-strong, lingifundise something since I was young. But I'm grow up in Durban, so ngowase do Durban, you kodwa feel though ngiyayithanda kodwa ne-Durban. But uyafila ukuthi i-Joburg mhlampe kubanzi kakhulu ama-opportunities, because ziningi into ezenzakalayo, engathi mhlampe here in KZN mhlampe sithanda ukuba limited or something? No, mina ngizokutshela nje ukuthi ingcindezi esinayo phela, inkinga ilapho. Yabona, umuntu akamthandi omunye umuntu abe nento, kodwa kumnandi uma ubona omunye umuntu eba nento. No, nomuntu even noma ekusondeza, akusondeza azi ukuthi no, uzosebenzisana nawe kwenzela iqiniso. It's all about leyo nto leyo ukuze uzoba right. Kodwa omunye umuntu uma usondela eduze kwakhe engafuni ukuthi ube right, ngeke ube right. No, no, ngiyezwa. Yazi Brian, ngifuna ukubuza la. Because phela you actually came into our lives, wasinikeza leyo humor, yabo, kwabamnandi. Ngifuna ukwazi ukuthi ekhathi usesikoleni bekanjani esikoleni? Hayi, esikoleni kanjani? Ake sikhulume ukuthi ubuyile ngane baku-detention njalo because kuhlezi kushawa ama-jokes, kwenzakalayo. Bekunjani esikoleni? Ah, okay. Yeah. Ukhuluma iqiniso. Hayi mfethu, esikoleni yabona mina mfethu bengihlupha, yabo. But kodwa bengihlupha kamnandi esikoleni. Awu, kamnandi. Bengifike ngihluphe bese ngiyayigoqela othisha ukuthi bangangishaya. Bawashela iy'moto. Yabo. Qale kuthisha omkhulu ngize kothisha, yabo, bese ngibashayela imoto. Wahlala ukushaya. Mina induku mina kahle kahle, yabo. Induku ngiyayibalekela. Ngiyazwa, Bese uyipopoli ngithi, "Thisha, imoto yakhe ingcolile, ngicela ukukuwashela." Bengifunda eBonisanani eNtuzuma kahle kahle. EBonisanani isikole sami eNtuzuma, yabo. So Awudaki. angifuni ukuloke ngiqopha amanga, ngithi nje bengihlupha. Khona nje la engashaya khona-ke ke i-flop. Guys, wenzani? Guys, wenzani? Sesidlile thina, yabo, eklasini lethu. Sibone ngithi eklasini lethu njengoba sila ka grade 1, u-grade 2, angithi sasibekelwa amasobho ngaphandle thina esikoleni, yabo. So si ekuseni siyazi ukuthi mase kuyi-lunch njalo sizodla amasobho bese sinikezwa 4 slice. Sidle thina kuleli class ka grade 1. Sidle sithi mase siqedile and then ngihamba nomunye umngane wami, so siba 2. Ayi, sithi masilunguza, hayibo, grade 2 awukakadli. Nali isobho la ngaphandle. Hey, umngane wami avela nagange, yabo, i-hosepipe. Le yasey'koleni le. Yeah, grade 1 njalo. Se. Donsa i-hosepipe umngane wami, avule athele ku grade 2 isobho la khona, afaka amanzi ka. Ah guys. Ah guys. Yabo, yabo, lo Brian ngathi kade. Mfethu, hey. Hayi no, hey, kade yabo. aqala. Umlando kahle hle Yabona uqala leyo khona nto. first year kahle hle. Hayi no, hayi no, hayi no, siyabuza, siyabuza. Imali, awuze ngikubuze futhi enye into, like personally, like let's say ukuthi you traveling. What are those three things? Izinto eziwu three wazi kahle ukuthi kuyaphuthunywa, uyahamba manje. Uyazi ukuthi ngeke ukwazi ukuhamba ngaphandle kwazo. Yiziphi lezi zinto eziwu three ongayithatha? Engingayithatha. Kufanele uhambe nazo. Kuthiwa nje ama-option awu-three kuphela, fanele uthathe kuwona, uthathe izinto eziwu-three, not more than three. Yini wazi sure sure sure. Manje nge-Joburg ngeke ngikwazi ukuhamba phandle kwalokhu. What's that? Eyi, okokuqala umkhuleko. Ya, okokuqala. Hallelujah. Bese kuthi okwesibili ukuyithemba. Bese kuthi okwesithathu, ayi, ifamily yami nengane yami. No man. Yeah. Hayi, umuntu omndeni. And then ngazi ngisafuna ukubuza futhi nje ukukhuluma ngomndeni. Ah, wafila kanjani umndeni when you were like, "Okay guys, this is what I'm doing"? Washo kanjani? Because I don't feel as if ukuthi it had a name from the beginning. Wakwazi ubachazela and ba bafila kanjani ngomsebenzi owenzayo? Ah, yabo, uma ngingakutshela iqiniso, uma ngakutshela nje iqiniso, yabona lento iqala since usayingane. Nokukhuliswa umzali, yabo, like uma wami, ukuthi phela like akasekho benobaba, so sebashona. So kodwa ukukhuliswa umama nobaba ngendlela e-right, baku-guide ukuthi ngaso sonke isikhathi ungaweli entweni e-wrong. So umzali usuke ehlezi umzali kube ukuthi ingane, thina iy'ngane kahle siyakwazi ukuhlupha. Yabo. Kodwa umzali wakho uma ekunikezile iqiniso, ngoba usuke ekukhombisa ukuthi mina uma ngisakhona njengamanje, lalela izinto engiyishoyo, zenze izinto engiyishoyo. Igeja lapho. But mina indlela engafundiswa ngayo, uma wami wangifundisa ukuthi ngingazenzi izinto e-wrong, ngihlezi ngenza into e-right. Waku-understand ukuthi noma ngenza into e-right, uma ngihlupha futhi ekhaya ngiyahlupha, yabo, like khona ukuhlupha nje kwazi ukuthi ayi uyahlupha, hhayi uBrayman nango, yabo. But nokuthi isikhathi-ke kangikwazanga ukusithola ngoba washona, ushone 2009, ngangakwazi ukusithola futhi esinye isikhathi nami bengisaloke ngibhizi nezinto zami, kodwa Sengisholo ukuthi But besebonile vele ukuthi besebonile umfana ukuthi wenzani. ngumuntu owenza into e-right, yabo. Noma kuyena hlampe bengakathembi, kodwa nami bengi-fight-a ngoba phela uma umuntu uyazama ngaso sonke isikhathi ukuthi hlanganise lokho, ubuye umkhombise umzali, uphinde uhambe, yabo. Bekuba yileyo nto ekanjalo, yabo. I know, I know, asibonge kakhulu. Sense namhlanje-ke sesiyazi ukuthi-ke cela uphinde usho ukuthi uzobukephi nendawo khona la eMlazi? La eMlazi ngise ka-D, ba ka-D, D section la eMlazi guys, kune event, i-Youth Month Weekend Experience. So inamhlanje la ka-D e-car wash, ka-Musa's car wash. La Akhona ka-D. Mhlampe nama-hint ongasinikeza wona ukuthi mhlampe-ke in few months to come uthi yini oyiphekayo osiphathele yona? Eish, ah, ukuthi ngiyazi ukuthi eish, yabo. Sifuna ukwazi, sifuna ukwazi. Ngiyazi ukuthi ngidume ngokubheda, ngokubhibha, kodwa ngiyamthanda uRihanna. Oh, thanks. Usisi wami. Oh, no, man. Always love uRihanna. Okwa okay. Ingoma ikhona, ingoma ebengiyenzile. It's just a song emnandi futhi nayo. Ngingayenza ke so ngendlela yami ngayibhedela, yabo. Ithi, "She give me money. Sayidla ebusuku. Usemfuna ama million, ngathi kuyi ngizomnikeza kusasa." She give me money. Sayidla ebusuku, sengifuna ama million, ngathi kuyi ngizomnikeza kusasa. Oh, ngishaya isapha semnandi. Mina I'm jamming, I'm jamming to it. Ngithi ngiyazi, ngiyazi. Sure. Yeah, it's one. So You're creative, I'm, yeah. I'm very I won't lie You're to so you. creative. I always when And I when I love you. listen Wow, to siyabheda. I mean, I'm like, I'm feeling the jam. Listen, yabo njengoba sengikhila So, vele. so, Angazi sazobahlanyisa like nisazongidinga. Lalela, ngisacela utshela ama-viewers laphayana ukuthi bengakutholaphi, or Facebook, ubani, ama-handles akho. Can you please drop them? Okay, guys, kwi Instagram it's Bryman_Rihanna. Rihanna, my sister. Bryman_ Rihanna kwi Instagram. Bese kuthi kwi Facebook uthi Bryman Obimbayo. Obimbayo, Bryman Obimbayo. Bese sithi kwi Twitter uthi nje Bryman Obimbayo, nakhona uzongithola khona ama video ami, bangilandela abantu, ba like, ba share, yabo, uyazi bangisupport. Please guys, ngiyacela. Please, yazini, ngiyacela ningenzele into enhle. Ningisupporte. Nina ma ningisupporta, I will always give you something good, because you know why? I want to go international. Yes, I want to go international. I'm very crazy. Please support me guys. Please. Manje angifuni ngizonikeza inamba yami bese nilweni ngihlupha, kodwa nginikeze, ngicela ukuthi ubanikeze noma ngiba Asivele nginikeze. sifake lapha nakuma-description zonke Hayi, ama-details abo. bazongihlupha kwinamba, yabo, asibayekeni. Kodwa kwama-handles ubanikezile. I think we good. Sengibathi ngoba senginigayile guys, ngiyacela nani ningigaye uthando le, nami nginigaya into yenu. How ngihawu, shine bright like a primer. Oh, asibonge. Shine bright like a diamond. Oh, when my lights, when my ish, this song is not right. Shine bright like a primer. Shine, yabo, khona le ngiyenze. Thank Ngiyahlupha ke, uzongijwayela. Ngiyahlupha, ngiyahlupha. Lalela, Ngiyahlupha. sengiyazi. Khona le ngiyenze last year. Bekukhona uSomizi, bese kuba uJR, bese kuba ubani, uThembi Seete. I love Thembi Seete. Oh, yazi la ngiyamthanda. Uthanda ukucula kwakhe nomthanda umoya Ngithanda wakhe nje umoya wakhe Uthanda nokucula yena. futhi Hhayi, awu-ghost. Ngiyakubona. Lalela nje. Bese ke ngiyenzeke le ngoma. uSomizi lapho akangibuki, ewuhlinile, ucasukile, uyangibona, yabo. Sengiyayenza ke le ngoma. Kuthiwa athi uJR ngiqale ke, bese ngiyaqala. Ngithi mina 525,600 million, 525,600 million, 5 billion, 5 billion 600 minutes. Okay. Okay. Kuthi akangisha. Lalela. Lokho. Sikhawuntanike ngamabhiliyoni because I know 360 bani days. Lalela, ngithi ngishilo nje ukuthi ngiyahlupha. Okay, ayuhluphile shem. Angazi nami ukuthi Uhluphile because kwamanje manje udida ama-brain cells ami manje. Lalela. I'm thinking about these billions njengamanje. Yabo, khona la engavele ngastaka khona, mase ngistaka bese ngithi mina athi lo ntuzane ubani? U-JR. U-JR athi yena kwenzakalani, ngithi mina hayi, I think 5 billion i-follow me. Lalela bese uyahlupha. Hayi uhluphile bese. Hayi uhluphile bese. Ah no, mfethu, ngiyabathanda abantu. Yingakho uSomizi uma usaqala Always. nje athi kodwa Nkosi yami, ah. Usukazi ukuthi nje uzohlupha. Ah, kodwa Nkosi yami. Ukuthi ngiyabathanda abantu mfethu, ngihlezi ngicabangela abantu ukuthi asingabi stress. Noma ingafika izimo kodwa ungabi stress. Just create something ukuthi uhlezi u-have fun, ube happy. Nendlela yakho Ujabule, yokuheala, like, yeah, Yokuheala, you healing other people futhi So kwamnandi futhi nabo bahleke ba-enjoy because abantu even ngisho bengibona kuma-malls. They taking a picture when they see me, hey, this is a, even when, even mangibona namandiya, Indian, ala angithanda amandiya, amandiya also ngiyawathanda, guys. So mangibona, this is Bryman, hey Bryman, how are you? I said like, I'm good. Can we take the picture? Let me know, it's fine, come. It's taking a picture. Ubahluphile, Nkosi Awuthi yami. bazosho ukuthi hayi iy'ngane zabo ziyangithanda, abantu mabekubona, mabebona bajabule bahleke. Bayajabula la bantu, khona izinto vele nakhona ey'qaqekayo. Ikwenza kanjani leyo nto, like, it's like, don't you feel some type of way ukuthi Yabo, hey. mina mangakutshela the truth. Like mangibona ukuthi mhlambe kwenye inkathi angikho kule nto yokuhleka. Yabo, mangiba kulesi simo sokuthi ngicabanga uma nobaba. Ila engivela ngikhale khona, ngibe serious because yabo abantu engihlezi ngibadinga ngaso sonke isikhathi bathi angikwazi ukuthi ngibe nabo, abasekho eduze kwami, yabo. So it's all about leyo nto leyo, But you yabo. also So use it, you also use it endleleni right for at the same time. But nakhona ukuthi mangijabulisa abantu, ngiyajabula. Ngoba nabo bayajabula. That's the thing. Mangijabulisa abantu bayajabula, nami ngoba ngiyajabula. Ngisho njalo That's ngithi if you're feeling sour, eat something sweet. So you actually ukwazi ukujumpa off uhithe izinto ezi opposite. Kanjalo. So whenever you're feeling emotional, just use that sweet benefit yakho and just make somebody laugh and smile. Kumnandi ukuthi abantu bakuthande, kube into abahlezi beyilangazelela ngaso sonke isikhathi, ngoba even childish when iy'ngane zingibona, zihlezi zinginikeza i-respect, futhi uma zingibona zingideleli, noma zicula zingibona ziyajabula. Mina ngeke ngiloke ngicasule ukuthi ziyacula lento engihlezi ngiyicula ngibheda ngayo, but iy'ngane zisuke zijabula zithi nangu umalume. Hey, umalume uvela nayicule kamnandi Malume leya ngoma. bahluphile, ngoba UBrayman, uhluphile. Hayi, understand? uhluphile So, shame, hayi. it's nice, yabo, even on radio when bekhuluma ngebrand, uthi uyezwa kuthiwa, hey, uBrayman kade sinaye, yabo. Like, because I do my interview, even with Gagasi FM, Vuma FM, Ukhozi FM, East Coast Radio, yabo, kunama platform esengifike kuwona, nami ngithola ukuthi manje ngikona. I was like, oh, this is me. Oh, God is good. That's it. Like, even here, God is good, because people, they watch the TV as right now. So they feeling something and they enjoy, They happy every, that's what I want. Thank you so much, Bhuti. Like, you don't know into osuyenzile, like, serious. And nje kuba bahluphile wakho, you yazi Yabo. wenza something osukwini lomuntu ukuthi I know you did something osukwini Yabo lakho. nje, yazi sengicela manje. Ngicela nje ukuthi uNkulunkulu angiphi imali. Bese ngitrende kakhulu. Thank you. Bese kuma billboard kube khona mina. Bese kube uRihanna eceleni. Lalela mina, Hayi, lalela. ngiyakutshela, Yabo labo billion, billion, billion kade Lalela. mina ngibona ngathi hayi no, kade Baye- uprofessor, Uyazi man. ukuthi Hayi, bayeza. bayeza. Lalela. Mina ngiyabafila njengamanje. Mina ngifuna ubone. Yabo nje, njengoba manje, ngikhona iy'kibha ekufuneke zenzeke. Lesi skibha lesi, njengoba usibona, siyi-brand, akuyona i-brand yami. I-brand yakhona. Noma ngeke ngisayidalula, kodwa-ke mina ngifuna iskibha uma ngisigqokile. Kube yimina bese kuba uRihanna. Na dankie. Isikibha engizosigqoka. But Lalela. Nabantu ngicela-ke lezo y'kibha futhi bangisaphothe zithenge. Kodwa mase sigqokwe yimina kuqala, niyithenga angifuni lento yokuthi niloke nithatha ama-brand wabantu. Don't do that kweyami i-brand. Yabo njengo-Bryman, ngiyazi mina nginabantu abaningi abangangivikela, ama-China angangivikela. Uma ngathi ngifuna ukuthatha i-brand yami, kuzothiwa Nosisi wakho uRihanna phuma nje impela. Even awucabangeke usisi wami njengoba-ke eyi-artist elingaka esathola ama-award amangaka. Useyezwa-ke sengitshontsha uBryman. Like Cela this. Don't steal my brand, please. It's my brand, Bryman. Never, never. uScooby-Doo, Cabanga. uScooby-Doo uyeza. Bazomthola Sure. kahle uScooby-Doo Ngicela uqala akadlali. phela ngicela delivery. Ngicela uqala. Ungangikhohlwa, ungangikhohlwa, lalela. Saqala nawe lamabhiliyoni. Hayi, Khona. Sikhokho yabo, yabo make, yabo mase ngi-right. Pintshi yami. Yabo la kulesi studio kuyomele vela ningene imoto. Bese-ke ize kuwena Sikhokho ngizothi nje khululeka pintshi yami sengi-right uzoyibonela nawe. Phela mina Lalela. Ngifuna ukuba namona. Yazi mina ngibhilivela. Sure. Ngibhilivela ekuthenini njengoba kuthiwa lithi iBhayibheli when you give God bless you. Mina ngiyathanda leyo nto ukuthi if kukhona enginakho angishare. But mangikunikeza angingaxoxeli omunye umuntu ukuthi I give you something. Wena nje just do it out of Mina ngithi mangiyenza the good will. uNkulunkulu phela okwenzayo ukuthi wena uNkulunkulu umthinte la ehleli khona. Umthinte mawumnikeza into umuntu uthule ungaloku utshela abantu ukuthi yazi sengimsizile nimbona nje. Abantu banjalo musani ukukhuluma kanjalo. Nenziyelani? Enza ngenhliziyo. Hey, hawu, musukuba nomona. Awungadli udle nje, usuthi wena usungadla. Udle i-KFC. Uyiqede. Ungishiyela amathambo uthi ngikhama amathambo ngeke. Musani ukuncishana, musani ukuba nomona. Musa ake nisize abanye abantu ukuthi omunye umuntu uma ubona ithalente lakhe, lithatha uliphorishe. Umphorishe ukuthi phela abantu nani niyabheda ama-artist ngoba niyawashiya ama-recording company. Musani ukuyenza leyo nto. Nina enzani umsebenzi wenu, amakhampani enza umsebenzi wawo ngoba vele ekugcineni ayahluleka ama-artist ukuyimela. Kanti yabo ama-companies ayakusiza. Yabo, ayakubambelela akusiza. Yabo. Phela kudlala ukumaketha umsebenzi wakho uyi-artist. Funeka uwuthathe uyise emarediyweni uyoncenga lapha. Bangawudlali hlampe. Yabo. Kanti imanager uma isifika la izokhuluma into ezwakalayo. Iyazi vele imanager ukuthi mina this is my job. Managing artist. Yazi kumangaza yini for the first time ngiyaqala umuntu uma ekhuluma aphathe ukubaluleka kwey'nkampani because indlela esisizwa ngayo sesizwa ukuthi ama-artist arubhekile, ama-artist kwenzeke lokhu. People never talk, abakhulumi kahle hle. Mina yazi mina ngizokutshela one thing. Ngizokutshela ukuthi I'm not say mhlambe khona ihlangothi engilithathayo la omunye angilithathe Like even nali artist noma lisuka khona iartist elikwazi ukusuka ecompany kodwa uthola ukuthi mayesuka bevele sekuyisikhathi phela lento ishiyana kawu-two khona uthola ukuthi mayesuka bengingakabi isikhathi lento bengajimanga ungene kahle kahle yena emanzini wangageza waphuma uzoyitshela ukuthi uzoba clean kanti ngeke ube clean. But uthola ukuthi lo bese kuyisikhathi uyena ozoba clean. Yabo. Nale mali vele useyeza la useyazi ukuthi sengizokwazi ukurana lento ekade iranwa yiboss. Phela bebuka ngithi beyi artist elikhaliphile. I-art lesikhuluma i-art phela lesikhulumayo. Yabo. Angithi i-art njengoba sika art. Funeka ungayisebenzisi i-art ngendlela eyodwa, uyisebenzise ngey'ndlela ey'ningi. Yingakho uthola ukuthi ne-manager uyazi noma kade kubhukhwa kwenziwa izinto, yabo, kuhambisa umusic, uyabona, yabo, amaphepha, ukhuluma nobani bani abasemaphepheni, khona abantu abadumile. Uthola ukuthi abasemaphepheni kuyaziwa ukuthi uma ngithola usibani bani isitori sami sizoba kwi-front page. Yabo. Vele sokuxoxa sizokuxoxa. Kodwa mangithole i-front page kuze ngidayise. Yazi yazi into emnandi yini ukudayisa isitori sakho sibe la. Lo muntu usene-strategy vele. Angisho ukuthi nama-artist a-wrong, khona amanye angakwazi ukubekezela, a-right nawo okwawo. If it's a gambling, you don't know, senza into, angithi uyabona, njengale show yini, no deal, ban deal, no deal. You know leya show. Yabo, lapha kusetshenzwa inyuka uma ungene lapha, yabo. I'm so sorry kodwa uma ukuthi ngikhulume wrong. No, I feel as if Yabo. you touched on ezinye izinto Yabo. I didn't But expect. I'm I here didn't I'm here expect. kwi-TVG studio, yabo. So like, I'm so sorry, I'm so sorry. No, I know ukuthi- kodwa siyafunda. I feel as if Yabo. lento oyikhulumile Ngiyayibuka khona phela, la yabo. athi ucoshile, khona umuntu athola usizo ngalo. Nami izinto I didn't expect impela. So kunjalo, Uma mfethu. ubahluphile, umahlupha njalo. Like, guys, you don't understand. I know ukuthi nani you're like, "Huh, hey bo, information engaka and ulwazi olungaka." Mhlawumbe ngitshela ukuthi But nitshela ukuthi mina kushuthi ngiyaphetha. Mina Hey. kushuthi mina, guys, kushuthi Lalela, do mina not ngiyaphetha. judge, do not judge the cover exactly as it is. Sengangiculela Njengoba kanje. seyivulile le cover le, hayi, iyasitshengisa leli bhuku ukuthi South Africa. kuningi, kuningi, South Africa. kubanzi. South Africa, ngicela musani kuyenza lento, musani. Mina maniyenza lento futhi ngiyaphesheya. Sisi Rihanna, can you fetch me? Engaze hamba, engaze hamba, kodwa sibeke kakhulu uPrimani. Siyashine, siyaglowa njengenjoba eshilo nje lezo. Siyabonga kakhulu for being with us lapho la e-TVG Studios. Ithini into yakho? Catch us futhi kwenye episode. Siyabonga kakhulu, asibonge. TVG Studios, ithini into yakho? Skubudu uyeza, uzokubamba. Lapho Primani. Ngiyafaka uyakhipha.